Namhlanje sizobe sibheka ukugqashula kwethu ekuxhumaneni nemvelo, ngoba thina sasingabantu bemvelo, sasikwazi ukuxhumana nemvelo. Makunesiphepho sasikwazi ukusikhuza. Okhokho bethu bishaya amakopi, benze into eziningi ezihlukahlukene sehle. Noma imvula ingekho bekwazi ukukhuphukela entabeni beyicele behle nayo. Into abayisebenzisile kakhulu ukusigundisa amakhanda ukuthi sigunde inwele. Iningi labantu abazi ukuthi lapha eAfrika lalingagundwa ikhanda, ngoba okhokho bethu babe understanda imfihlakalo yeinwele, ukuthi inwele ziyini nokuthi inwele zixhumana kanjani nemvelo. Inwele ziyi-aerial ezixhumanisa nesidalwa nomdali nemvelo. Ma sewugunda ikhanda sekukhona lapho esewugeje khona ekuxhumaneni nemvelo. Ngiyake ngiyilinganiseke lento ngoba abantu abaningi bayayiphikisa bathi ayikho, awukho umsebenzi weinwele. Bese ngibalinganisela njengokuthi uma usuke uhamba endaweni enomoya omubi, kuyake kushwaqe inwele ungakafiki kuleyo ndawo, usondela nje, uthi usondela kuleyo ndawo bese ishwaqa kakhulu, ugcina uhlehlile ungasondeli. Ngale nkathi uqhelelana nomoya omubi ziyayeka, ziya ngokwehla inwele zingabi isashwaqa. Kodwa uma uya ngalapho zishwaqa inwele, kwakwenziwa yini? Yingoba kwakuyimvelo eyayisuke ikutshena ikuthayimisa ngeyinwele ukuthi ngalapha ngaphambili kunengozi, ebese uyathayimiseka bese uyajika. So inwele zixhumanisa nemvelo kuningi esingakuveza, bengifuna ukuthatha okuzoba sobala nokuzogqama. So inwele beyikwazi ukuthi zisixhumanise nemvelo ngoba thina sinayinwele eyibizwa ngokuthiwa i-ether hair eyikwazi ukukhonektha ne-universe yonke. Kodwa bathe abacindezeli mabefika bona basifundisa ukuthi ikhanda kumele siligunde, besikhohlisa ngenkolo ukuthi ngokukaNkulunkulu kufanele ikhanda ligundwe, kawumuhle mawungagundile. Okwangelona iqiniso lokho, ngoba nangokukholwa uma urepresenta nje uNkulunkulu, uNkulunkulu representwa ngokungaligundi ikhanda. Yingakho moya kubone izithombe eziningi zabantu la ekukholweni, nabantu ngeke ngibezwe bebathandaza. Mawubuka izithombe zabo ufika ubona abantu abangaligundile ikhanda, kodwa bona bafundisa abantu ukuthi abagunda amakhanda. Uma ungaligundile ikhanda umumbi futhi urepresenta uSathane. Kwakuyinkohliso sizwe sakithi babesiqashula exhumaneni nemvelo, kodwa iy'nwele zinomsebenzi omkhulu kakhulu. Yizona futhi ezirepresenta umdali, ngoba sengilinganisile ngathi nabantu uyaye kuvela izithombe zabo lana eBhayibhelini abaningi uyakubona izithombe zabantu abaney'hluthu, okusho ukuthi iy'nwele zayirepresenta ukukholwa, zazingarepresenti ubudimoni njengoba besho, kodwa ukurepresenta idimoni kwakuwugunda ikhanda. Isizathu zokuthi ngisho njalo ingoba uLaVey owaqala inkolo yeSatanism, bayamazi abantu abaningi, wayewumculi. Engakayiqali inkolo yeSatanism wayeney'nwele ezinde, kodwa uthe mayeseqala iSatanism wayesegunda ikhanda, wagunda imbungculo egunda ikhanda waze washona. Kodwa ukuze ngikuprove lokho, ngizothatha iy'ncwadi lapha eBhayibhelini. Kunencwadi yemibhalo noma uNumeri 6, kunevesi laphana la uNkulunkulu esho khona, esho azathi bayeke ihluthu sey'nwele zabo sibe side, ukuveza ngokusobala kule ncwadi ukuthi ikhanda kaligundwa. Ngithi angikuveze lokhu size sakithi ngoba salinyazwa singaboni thina, namanje futhi silimazana sodwa, ngoba ngiyaye ngizwa abantu abaningi nasey'nkundleni zokuxhumana bethi uNkulunkulu wayethe ikhanda alingathrinywa kuphela lisikwe emaceleni, kodwa ungaligunda akusona isiminya.
njengoba ngikuprova lokho ukuthi uNkulunkulu wathi ikhanda alingagundwa. Nako lokho ukuthi alingathinywe emaceleni angikuphiki, ngoba incwadi kaLevi iyakusho, nokuthi intshebe nayo ayigundwa iyakusho. Kodwa engikuphikayo ukuthi kuthiwe liyagundwa kodwa liyathinywa, ungalithimi kuphela emaceleni. Yiloko engikuphikayo, konke akwenziwa, kaligundwa, kalithinywa, kakugunda isilivu, ngoba iy'nwele zisho into ejule kakhulu kumuntu ngokukholwa nangokuphila. Yingakho uyakubona ngishiza ngoma noma ngabe yimuphi umuntu osebenza kakhulu ngezinto zethongo uyake encamela ukwenza ama-dreadlocks, ngoba uyayazi imfihlo yey'nwele ukuthi ziyini. Abantu abadala bazongivumela ukuthi kudala kaZulu ikhanda laligundwa kuphela makushoniwe, okusho ukuthi ukugunda kwakurepresent isifo noma isinyama, okusho ukuthi ukugunda kurepresenta intembi. Zibuza umbuzo-ke wena ukuthi njengoba ngokwemvelo yethu nangokukamdali nangokwesidalo sethu ukugunda kurepresenta isifo, njengoba thina sihlezi ngaso sonke isikhathi sigundile, abelungu yini ababeyenza kuthina? Babefuna ukuthi sibe yisizwe esibusisekile na, noma babefuna sibe yisizwe esifile